Yebo. Awubandla nanguMariko yabona umhla kabani umhla ka-5 namhlanje yabona ngithengile sinema-resin. Ngithengile sinema-resin bantu bezodlela sona. Ubuya amanzi awekho vele ubuhamba wothenga le drink uMadesi wabona ubuya amanzi awekho. Wabona wathenga nani nayi nensipho yakhe unensipho yakhe. Yabona hhayi uyibheke into kahle yabona insipho yakhe uMadesi. Angazi ngiyibhekile ngibheke kahle iyangicaka manje ngiyayithatha leya ntombazane. Kodwa nayi insipho yakhe uyithenge khona kaJoyelani bandla. Yabona nalesinki uthenge le nsipho nalesinki nazi iy'liphu. Wasabuya amanzi engekho vele wabona ukuthi akubuya ne-drink lena nawu umango. Le drink yakhe kulezi zitolo zangalana yabona labo my friend bangala ngale ehlala ngikhona uMadesi. Nakhona futhi uyasibheka isitoro uMadesi uma ezothenga vele athenge nje. Uyasibheka isitolo ngoba manje sebebeka izinto zabo wabona. Nayo lelo la ngithenge khona cabanga yokuqala ngiyithola injani yabo my friend ayikho le ring engaphansi khona lokhu okuphezulu. Ngize ngamtshela ngithi yabo le drink isivuliwe uyagoloza uthi hhayi ayivuliwe le drink le ring ayikho yabona. Uthi hhayi ayivuliwe le drink ngibona ngani ngiyamtshela ukuthi hhayi akabheke enye i-drink uzobona ukuthi injani. Ngamkhombisa le eseyithatha ukuthi yabona le inani ayikho le ring le uthi uma uvula isale kuleya kade enginike yona. Yabo labo my-friend bangathi bayagula ukuthi bavule izinto mase bayay'dayisa. So-ke ngosike siqale-ke ilona namhlanje namhlanje sothini njengoba umhla ka-5 Thursday. Hhayi bandla bathengile namhlanje hhayi kuthengiwe kuMadesi. Bekushisa phela bekushisa ngempela. Bekushisa ngempela kodwa phela nayizolo bekushisa kodwa nje bethenganga ngalo nje hhayi kuthengiwe namhlanje bandla. Wabona Lion Manager wawuthenge nogwayi wakhe uMadesi Mall yabona ugwayi wakhe wasewathenga ne-bread sweet 600 gram 14.99 nasi lesinkwa lesi. Lesinkwa mana bread sweet 600 gram lesi sinama-resin. Wabona namhlanje sitheni ngisho sothini position at the back post. Position at the back post ya namhlanje position at the back post. Thenga nensipho yabona uzoyiwashela nje kamnandi uMadesi. Position at the back post. Namhlanje sithi position at the back post. Position at the back post. Yabona kwasathenga nani le nsipho nayi Sunlight 250 gram nawu 14.99 yabona nayi le Sunlight. Yabo le zinto zabani zawu-52 randi. 52 randi 58 plastic loyana kaJoyelani la ethenge khona khumula lapha kaJoyelani lana ngibonakala kahle nawu uJoyelani kodwa kubhaliwe nala nawe yabona beslipheni lokhu oma-security lokhu uma-check-a yabona eslipheni. Ngithenge le zinto kuMadesi kwase kuzoba yabona mhla ka-5 March 2026 yabo isikhathi bekuba 27 minutes after 5 bese phuthuma ukuyogibela ibhasi ngaleso sikhathi uMadesi. Hhayi wathenga nekhadi uthenge nekhadi uMadesi njengoba sisho nje sithi position at the back post. Position at the back post yabona uthengile nekhadi lakhe yabona nani nekhadi lakhe uMadesi. Position at the back post ya-2026 March mhla ka-5 yabona isikhathi bekubani khona bekubani 6 second 29 minutes away from 6 yabona 6 second 29 minutes away from 6 yabona la 20 yabona ama-units sebonile uMadesi kubili leyana ngabe u-6 units kubile sesinye isigubhu kube lesi silabo silanda kulesi i-main lesi phela zafakwa ngemuva i-main yale ndlu enkulu le yasha yasivele sikhona ikona lesi-ke main lena ile ndlu enkulu eyasha bandla. Yabona khona ama-units maningi ngoku-original. Okay position at the back post wase sibhekile i-date lana. Khona elinye futhi alithenge online kodwa basalilungisa alithenge ebhenki yabona nalo lisazongena khona la alingenanga yabona uthenge kodwa i-approve ihambile imali ebhenki. Sengiba-emailile yabona ukuthi bangi-check-ele
hhayi bazophendula nje noma sebeyangilungisela ngoba ihambile vele imali ukuthi ngithengile izongena futhi nelinye. So uMadesi hhayi uzoke encinga nje ilungile ne-I_D card yakhe uyolanda i-I_D card uzoya kodwa ngoMsombuluko. Uzobe nje ecije kahle ngoMsombuluko, hhayi uzovela uMadesi. Uzohamba uzoyashutha-ke Mazubela ngoMsombuluko. Position e-Big Post namhlanje ngoMsombuluko nje uyolanda i-I_D card yakhe. Bese angazi noma uzosithola nesikhathi kufunale khona la kufunale into akufuna ayenze uMadesi futhi. Le nto ayisho khumbula leyo ilayisensi yekobhisi. Khona lona nje amadokhumenti afuna awathole nasemasosheni naselona. Mhlambe i-police steshi noma kamasipala yabona. Bese ehamba iye-Labour le nto lena. Bese ihamba e-Department of Labour. Okay-ke phosonyeni e-Big Post namhlanje. Hhayi baphile sebephila abantu sibonana akakadli uMadesi. It's right, it's right.